Ababukeli ababuyele emsebenzini namhlanje bathi beqikelelwe impela ukuphepha kwabo emsebenzini. Mina msakazi ngibona sengazuthi impela ayi njengoba abanye abantu bekhululiwe ukuthi beqale emsebenzini. Hayi ngibona sengazuthi impela abantu abafuna impela nje ukuthi beyihloniphe imithetho. Kodwa ke ngibuka ukuthi kuzobuyela u-level 5. Futhi impela mangesu level 5 kuyoba u-level 6 ngendlela nje abantu abangayihloniphi ngayo imithetho yale. Mina ndiyibona lento yale lockdown njengoba siqalile ukubuyela emisebenzini ingalandelwa kangako imithetho yayo. Ngoba ifana neziteksi zethu zalapha elokishini eDanuni eWestern Cape. Pha ekuseni zisalayisha i-overload. Mina engakusho nje kubasebenzi bebonke ukuthi ke banganikele izimpilo zabo uma bebona ukuthi ukuphepha akukho mababikele izinhlaka ezifanele zakahulumeni ezokwazi ukuthi zibalwele ngoba impilo ibalekile. Okokuthi ubambile umsebenzi ke asiyazi ke nalento kuthiwa i-lockdown thina umuntu ebezihleli ezindlini. But ke kucala lomqashi noko siyambulela umqashi cause igqibeleni uyenzile i-safety for abasebenzi, wasinika i-sanitizers ne-mask, so nalapha emsebenzini kodwa kwaspraywa for basibe safe.